umkafazo mama ngiyajola mina umabheke umthumela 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 umkafazo injalo into abantu noma ngesikhathi ke umsazo nakhe iziko akuthendele sebonakele ke ngempela emakhuluma amancamncam iyangithusa le ndaba amancamncam kodwa ke sengiyayicabangela nje ungacabanga ujule ngengoma ngapela iyodwa ngesihloko sayo ubuhle besihloko sayo noma kanjani ke ingaba sikhuluma ke kumnandi ke uma ukhuluma nge-creativity kubaculi bakithi ngempela siyayiqhenya ngendlela esimanga njengamanje sinensizwa la noma kanjani mfowethu yebo ngiyakwenza uqonda naye imic yakho khona sizokuzwa kahle mfowethu oh yes siyakuthola noma kanjani sikhona la noma kanjani ke lapha ke ko-1 bakithi kwanenkonzo zithaveni mfowethu awusithatha usibheke ubani lo brass mina ngufelos ngihamba no-bro wami la uKaiser sisebenza ndawonye nje isikhathi esiningi okay noma kanjani ke alright asisichaze nje bafowethu noma kanjani sinabe nje ningesabi isikhathi sikhona okay so lona all the way from Mlazi siqhamuka ndawonye eMlazi mina ngisihlala kaJay ke ikona ukuthi sisafundana nasesigeleke ikona ukuthi italent ekhona ke ngaphakathi ngoba amagama epasi asisho nje sigcwala impela mfowethu singashiya epasi abaleke kabi okay epasini uThamsanqa Brandon Ncukwana yebo issue nothi yezwa ke issue yebo Brandon ukhona Brandon Brandon oh yes nazo omi brass unkanyiso Malusi Mhlungu ngumaliso omuhle noma kanjani right ngibheka la nayi indaba ngicela isichazele bafuna ngalesihloko sale ngoma lesihloko sale ngoma le ikona ukuthi phela ngesikhathi esikhula umuntu reach stage mhlambe so 15 kanje kuba khona phela lo ukuthi hayi nami sekumele ngijule phela manje yabo and uma kumele ngimazi angazazi ayibambele ngoba makazayibambela nekuzoba inkingi ngize ngithi mina mama ngiyajola mina umabhebe ungithumela umqhafazi uma kumele akwazi lo azi kaze kubele ithakhona okay noma kanjani manje umsanayisa ngiyakuthola kodwa lapho girl ngikhona bakithi ngisakhona yebo nasi insizwa ungesabi ungikhophoze kodwa bakithi kwavela kwazi insizwa zodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi bakupho DJ nakumi bangabe sengidlalelwe ninganga no DJ Queen Durban angibabona ngazi ukuthi kwenzakalani ngabo bangabe sekuyinsizwa zodwa sebathe hayibo okay ke bafethu sifisa ukwazi ukuthi niqale nini music mina ngiqale ngo-2018 phasi ngenyanga mhlawumbe unyaka emngaki 3 or 4 mina 2011 like ade ngawuqala nje music ngisamncane ngikhule nawo yabo ngisafunda nje isikole ngisafunda namanje ngisawenza music alright mhlawumbe ngicela ukubuza ukuthi njengamanje nisebenzisana ndawonye mhlawumbe mangabe kuwukuthi nisebenzisana ndawonye esifisa ukwazi ke ngalesi sikhathi ukuthi siyabona yini ngelinye ilanga kuba noqheleko phakathi kwenu nobabili noma nimisele nje ukuthi nifuze lapha imafika izolo yebo kunjalo kona ngesile si-predict impilo okay zikhona izinto vele ezibe yiqhamuka ikona ukuthi siyakwazi ukuthi sizi-overcome because bese kukhona lokho nalokho nje kodwa hayi sabambele nje manje asibone uqhekeko nje liba khona sindawonye ngoba sinje okay yebo ngicela ukubuza mhlawumbe mangacacisela nje ngohlobo lomculo eniwenzayo ukuthi ihlobo lomculo eniwenzayo ngoba lehlukile kakhulu hayi le kade idlala manje i-afropop okay thina sishaya i-hip hop ikona ukuthi nama voices asivumela ukuthi yabo singacula yabo ngoba nokurap siyarap yabo yebo noma kanjani ke nje sinazo insizwa ngalesikhathi ngempela ke mawukuthi ngempela ke ulalela ngalesikhathi ngiyathemba ukuthi izwele lelano nje lilodwa manqamncama noma kanjani bafowethu ngiyafisa ukuzwa ukuthi ke la mhlawumbe ke nje ngokwe-plan yenu ngiyazi ukuthi ke ziningi izinto esihlasini nama-plans azo khona umuntu oyehlele ukubeka unyaka ngoJanuwari ayikabeke njengamanje kodwa nina njengabaculi abasendimeni kwezomculo noma ngiyazi khona ama-challenges abheke amahlukahlukene enibhekene nayo esizonibuza ngawo sizwe ukuthi ngempela ngayimaphi
kodwa going forward athina ama-plans bafowethu kulo nyaka lo lesiplan ukukhipha an EP because le ngoma le ethi ngiyajola okay iku-EP ingoma zu-9 ya seyiphumile veze khona kona wonke ama-stores yatholakala abantu bangastreama bayilalele and futhi zimnandi-ke uze nawo mancamncam hayi mina ufakazi Okay. Engicela ukubuza-ke bakithi ukuthi ikhona imiculo yahlukahlukene. Singabala i-gospel, singabala bakithi amapiyano asengenisile esikhathini samanje, singabala imiculo maskandi, imiculo yonke ehlukahlukene. Engifisa ukwazi mina ukuthi yini le nenze nakhetha lo mculo eniwukhethile njengamanje. yebo mina ngowami ngifika eMlazi because bengihlala emakhaya le umgaya okay ngifike kusanda kupopa ku-MT bengilalela u-MT kakhulu khona ngoba le kuthiwa bed twos yona ngimthandika kakhulu-ke yona yazingenza ngasingangena kwindima yomculo ngokwami into yangenza ukuthi ngiqhube kakhulu lo music okay ulo ngibona lo kuthiwa une-STC yebo akubuye lo muntu kuthiwa une-STC uyena owangenza ukuthi ngibone ukuthi ngisho ngimncane ngingaphumelela iphupho lami ngingafezeka ngisho ngimngaka awu leyo positivity awuyisingizisakho noma kanjani so siyafisa ngalesikhathi noma njani uma kukhona umuntu onemessage ethize nje noma njengasila siyacela ubhale phansi so that nje sizokwazi ukuthi simthole size ukuthi uthini ngalesikhathi ngempela ke ngiyabona insizwa bazibheka phansi bazibheka phezulu noma kanjani so siyafisa noma kanjani ngifisa ukuza abafowethu noma njani ngikade ngizwa nibala nje abantu abayisibonele esihle kunina sengifuna ukubheka ke nje njengamanje ukuthi mhlambe masingabheka nje umuphi umuntu enithi nje siyafisa ukusebenza naye nje noma ngokuqhubeka kwesikhathi mina ngokwami nje kade ngishilo ukuthi u-MT hayi leyamjida leyo yangenzela kona kakhulukazi le ngoma ethi Logan hayi ngiyafisa nje ukusebenza naye isikhathi masiqhubeka okay noma kanjani yafana nje bafu nami ngisangasho nje ngithi une-STC uyena umuntu engifisa ukusebenza naye actually nisike impela la nazikhona kunonena khona ngasho nje kanjalo yes noma kanjani zisenazo-ke insizwa ngesikhathi emsazweni yakhe iziko African Radio malokhu izulu Yebo-ke kanti-ke mina engifisa ukwazi-ke ngalesi sikhathi ukuthi mhlawumbe ngaphambi kokuba sindedele sifuna ukwazi ukuthi abantu kuma-platforms ama-social media platforms banithola kanjani okay mina ngihamba ngelikafelosi ufelosi naku-Instagram ufelosi ngiyafisa nje sibasipelele abantu nkosi yami PHALOECEE felosi noma kanjani ngoba esikoleni ngazi ngaphuma ngihlulwa nje ile gama elithi psychology engade kulibhala ngendlela esimanga bafowethu asibanga kakhulu nje singabathamisana abantu kakhulukazi nje masibheka ngokwe-performance bakithi namhlanje njengoba nisazongena nje nilisho ukuba ravers hayi abalindele umlilo okay asiphethe ikhona esingasiyipefome ethi ngenkinga ithi ngene ephathini noncamncele abantwana bangibiza umalume ngoba-ke le ngiyazi kancane ukuba sisikaza ngayo njengamanje sibabekelela linye ilanga noma kanjani sikhitsha kamnandi ngalesikhathi ngampela-ke sinazo iy'nsizwa la ngampela-ke kuyiziko African Radio siphinde sibe khona nazo la kwenenkonzo zithaveni la sikhona ngalesikhathi noma nani usangasondela uzozitholela into ezimnandi usahleli kamnandi noma iphumela thithi ezimnandi ngoba idlayo noma nani ngalesikhathi kuhamba kamnandi noma lungisenayizo lakho iziko African Radio yebo noma kanjani bafowethu asinithole stage noma kanjani bafowethu nihambe nodlalela abantu kamnandi ngendlela esimanga siyabonga kakhulu danke kumnandi kunjalo ngalesikhathi